Ngiyanibingelela abalandeli. Ngiphinde ngibonge nje ukuthi nibuye nizobuka la mavidiyo. Sesiside-ke isikhathi ngingawakhipha amavidiyo ngenxa yokulawulwa ithongo nami elingiphethe. Manje lisuke lingakavumi lona, ngisuke ngeke ngikwazi ukuthi ngizokhipha nazi iy'nduku. Cha-ke namhlanje livumile. Ngizoyikhipha-ke iy'nduku namhlanje. Le nduku lena izokusiza kakhulu uma ngabe sezikuxake kakhulu izitha. Uyabona uma sezikuxake usuthi ayikho into esengizoyenza manje ngendlela esengixakeke ngayo. Le nduku-ke izokusiza kakhulu. Ngiyafisa-ke nje nokunazisa ukuthi-ke ningadlali-ke la bantu laba abayizinyanga mbumbulu. Athi umuntu wena kunemali ozoyithola okanye kunemali ozoyilandelwa amagundane noma kunemali ekuzosisa ngaphansi komcamelo okanye umqamelo wakho. Cha, into enjalo ayikho. Mina kuyaye ukuthi umuntu uma efona ethi mkhulu ngicela ukubuza ukuthi imali esheshayo ungayithola-ke, mtshele nje iqiniso lokuthi cha, into ey'mali esheshayo ayikho. Into engekho nje into ey'mali esheshayo. Angikhathali ungasho ukuthi cha ngimbonile eyenza yena. Uma ngabe ekwazi ukuyenza yena akahlale phansi enze imali, angabizi wena ukuthi uze kuyena uzolanda leyo mali leyo okanye uzolanda leyo magundane leyo. Akahlale phansi enze imali igcwale indlu, siyibone igcwele indlu ukuthi cha isimxakile-ke manje le nto usefuna ukuyikhipha ngoba nakuyena imali isiningi kakhulu kuyena. Futhi angaku-charge imali uma ngabe kuwukuthi ukwenzela lowo msebenzi ngoba phela imali kuyena usenayo. Manje-ke ngiyafisa nje ukuthi-ke kubalandeli baleli khasi bangangeni kuleyo nkinga leyo yokuthi bagcine sebewela ekuthenini-ke nabo barobheke yilezi nyanga ngoba futhi ziyabiza, zibiza ey'nkulu iy'mali lezi zibe zingenzi into ekuyiyona yona. Ngiyaxolisa ukulanda kakade into ebalulekile kakhulu. Ake singene-ke kule mpande le ekuyiyona esikhuluma ngayo namhlanje, le enamandla kakhulu. Engithi mina uma sezihlulile izitha usezikuhlulile uthi cha sengizame konke kodwa izitha zilokhu zingilandele njalo. Angisenandaba ukuthi kwenzakalani kuzona ngoba vele nazo ziyangilwisa. Ake sibambe kanjena-ke. Into engizokufuna-ke uyenze manje, ngifuna uyicuphe lezi zitha, uyicuphe ngesicupho esiwujuqu ukuthi zagadla nje ziphambane nemvula okanye zife. Ngifuna uhambe uthole inja efile, inja efile, inja le efuywayo. Ngifuna uyithole isifile, ungayibulali wena. Ngifuna uyithole isifile. Into ozoyenza ngifuna uhambe-ke manje, uhambe le nja le uye endaweni eyisigange okanye indawo engenayo imizi eduze. Ufike umbe umgodi le nja engazuthi uyayingcwaba. Uzomba lo mgodi lo awuzowugqiba, uthatha le nja uyifaka phakathi. Uma uthatha le nja uyifaka la phakathi kulo mgodi, usuyikhipha-ke lokhu okungaphakathi kuyona. Ukhipha lokhu okungaphakathi esiswini. Uzoyivula isisu uyikhiphe lokhu okungaphakathi. Njengoba engishilo ukuthi le sicupho lesi sifuna umuntu osethi cha, mina ngikhathele izitha manje ayisekho into engingayenza. Sengingenza noma yini ukuthi ngidile nalezi zitha okanye ngilwisane nalezi zitha zami. Uthatha le nja usuyifake la emgodini, ukhipha lokhu, uyivula isisu, ukhipha lokhu okungaphakathi esiswini. Bese ufaka ikhandlela elibomvu. Ufaka ikhandlela elibomvu la esiswini sayo le nja. Uyalibeka, uyalimisa, uqeda ulilayithe ngomentshisi. Ngithi nje la emgodini nanti ikhandlela nalo la liyavutha. Ikhandlela elibomvu usulilayithile liyavutha. Uzobeke usuwenza kanjena-ke masukwenzile lokho. Nali ikhandlela liyavutha injile emgodini, ikhandlela nalo la limile esiswini senja la phakathi emgodini. Ngifuna bese ungitholela la makhubalo-ke manje ngoba ngifuna uphalazele la phakathi. Thola la makhubalo-ke la uzophalaza ngawo-ke manje. Hambe uyothola ukhathi besonga. Uthole umuthi abawubiza ngokuthi isibhaha. Uthole umuthi abawubiza ngokuthi umnembenembe. Uthole umuthi abawubiza ngokuthi ugodide. Uthole umuthi abawubiza ngokuthi impinda. Uthole umuthi abawubiza ngokuthi usehlula amanye. Yenza njena-ke. Uyabona awamaningi la makhubalo. Ukuthi nje indlela esenziwa ngayo lesicupho sibucayi. Yenza njena-ke manje. Phalazela la kulo mgodi, uphalazele phezu kwaleli khandlela. Uyakhuluma, ushaya ithambo lokuqala la, uphalazele cishe le khandlela. Bese uyakhuluma uthi izitha zami zonke. Ngithi izitha zami zonke azibole phila, ugadla mina akafe. Mawuqeda lapho ngifuna ukuthi uyiyeke lo mgodi uvuleke kanjalo.
uyawuyeka uvuleke kanjalo, uyahamba ubuyele ekhaya. Usazophinda ubuye futhi la ngoba lento ngifuna uyenza iy'nsuku ey'ntathu uphalazela la. Uma ufika khona ufike uyaphalaza futhi. Angithi leli thamu lokuqala ophalaze ngalo phalazela cishe ikhandlela, liyeke phakathi kanjalo ulicishile. Liyeke kanjalo phakathi esiswini senja. Uma usubuya okwesibili, uyabuya uyaliyeka ikhandlela usalilayithi, ufike uphalazela phakathi futhi la kulenje, uyakhuluma uyasho ukuthi ngithi ozonda mina noma ufuna mina ngifile noma ongilandelayo ufuna ukungibulala, ngithi akabole ephila afe. Ngosuku lwesithathu usuyawugqiba-ke lo mgodi manje, usuyawugqiba ngenhlabathi. Uqeda uyahamba lapha usabheka emuva. Uyabona-ke into ezokwenzeka-ke la, yabona lo muntu ogadlayo uyobola ephila, uyozwa kuthiwa usibanibani uyabola okanye uphuma iy'mpethu noma izibungu ephila, uyobola ephila. Ngoba lesikhathi wenza lento le, wenza lesi cupho lesi, wenzela ukuthi uma kwathi yena uyagadla, afike atholane nalesi cupho lesi, bese ziyamshaya. Uma ngabe kuwukuthi usondelene nawe, futhi uyomuzwa ethi kule y'nsuku ngilongiphupha njalo, ngidephulwa izinja noma ngilunywa izinja, yileli lumbo-ke leli, seliyangena kuyena. Kusho ukuthi uyena umuntu loyo okuthakathayo, sekungena leli lumbo leli kuyena. Hheyi, ngiyazi-ke kodwa-ke lesicupho senzima, ngeke senziwe inombani, sinzima kodwa siwujuqu ey'theni. Kumele ngikukhiphe ubunzima, ngikukhiphe nokulula, umuntu okumvumelayo yena ukuthi akwenze. Ngangakukhipha lokho okunzima, kanti khona obengakwazi yena ukuthi akwenze. Ngoba isikhathi esiningi la kuleli khasi sinogobela, sinamathwasa. Hheyi, hhayi ake sibonge ngesikhathi senu. uNkulunkulu anibusise aniphe amandla. Usuke engazwisisanga kahle, kusuke ngithinta ocingweni. Ngiyatholakala ku-WhatsApp, ngiyatholakala ocingweni. Uma ubhekisisa nje inamba yami ikhona kuleli khasi, uzokwazi ukuthi ungithinte noma ushiye i-voice note nje ku-WhatsApp. Ngizokuphendula mina uma ngithola isikhathi, noma ungifonele, ngizokwazi ukulibamba ucingo uma ngabe kuthi leso sikhathi angikho busy. uNkulunkulu anibusise, konke enikufisayo kube yimpumelelo. Siyathokoza.